Awazani, yini ndaba? Walokhu ubhizi ubuyisa ngesami nesakho. No, ukuthi ngixaka nomshado lo ngingafaka kuwena amaringi. No babe, cela ungayikhathazi ngaleyo nto ngoba phela wena usumkami futhi ayikho into ezophinde ihlukanise. Yazi ngingajabula kanjani uma ngase ngibize ngesibongo sakho. Khululeka Azande, siyofika leso sikhathi. Okwamanje asenze izinto ngendlela. Okay, ngiyakuzwa uma usho njalo. So manje awungitshele, ngingathini uma ngase kuthiwa ngidlala ngawe? Hey, phela kulula lokho. Angithi yabo laphaya? Mhm. Usufuna khona. Hawu, ungangibulala? Cha, okumele ukwazi ukuthi wonke umuntu unamadlozi akhe. So if udlala ngani, so kufana nokuthi udlala ngamadlozi asekhaya. Ngenkathi ngikushela kazi sivumelana ukuthi uzongincisa ngamadlozi. Futhi mina ngithandana nawe, hhayi namadlozi akini. Yazi lezi zinto eziyi-spiritual, ngiye ngibone ukuthi abafuna bayithathe serious. Kanti izona ey'balulekile, ngoba izona ey'phethe impilo yethu. Njengani mhlawumbe? Ngoba mina ngeke ngivinjwe amadlozi akini ukuze ngiphumelele. Yazi kunomuntu onenhlanhla owadala ukuthi aphumelele, kodwa ngeke asaphumelele ngenxa yokuthi uhambe eyifaka amantombazane. Hhayi, ayikho leyo nto. Thina njengabafana kumele sizwe amafeva ahlukahlukene. Ngeke silokhu phela sijula nomuntu oyedwa kuyabhora. Ngalokho uqonda ukuthini? Uqonda ukuthi angithethani? No, kodwa Dlibisa ngicela uthule uma ngabe ngikhuluma. okay baby ngiyaxolisa. Awu, bengidlala mami. Ungadlali Dlibisa. Phela bekuyiyona indlela ukuthi ungitshela ngayo ukuthi angikho ngedwa sibaningi. Hayi cha shame ngiyakuvuma Asanda unesikhwele. Cha Dlibisa ukuthi ngifuna i-relationship ethile ngisekusemanje ungangibukanisi nabantu basesibadala. Ayikhululeka mama, angeke ngiyenze leyo nto. Uyangithembisa? Ya ngikuthembisa sithandwa sami. Okay, sicela ungitshele. Sicabangeni nge-future yethu? No baby, ukuthi ngiye ngingathanda ukucabanga nge-future ngisakwi-present. So, kuyobonakala khona. Hawu Dlibisa, usho ukuthi awunawo amaphupho ngathi? Iphupho enginalo ngathi ukuthi sithandane forever futhi angiboni ngithanda omunye umuntu. Nalelo limnandi. Kodwa mina elami lokuthi mina ngibe udokotela bese wena uba yiloya. Bese sikhuluma isiNgisi njalo uma sisendlini sobabili. Ayi ayingeke mina nesiNgisi izinto ey'mbili ey'ngahlangani lezo. Leya kuzohlangana. Mase siyevathithi sigqoka namajazi. Mina bengicabanga ukuthi ube yiphoyisa mina ngibe isigebengu ukuze uma sengiboshile kube wena okhipha ejele. Hayi mina ngeke ngithanda yena isigebengu. Futhi uzozibona ukuthi uzozikhipha kanjani ngoba mina ngeke ngiyenze leyo nto. Ah, phela lokho kube sekuchaza ukuthi awunendaba nami futhi awungithandi. Dlibisa ngiyakuthanda impela kodwa ngithi no kwi-crime ngoba le nto izokwenza ukuthi uboshwe impilo yakho yonke nomufi le nto engingayithandi mina. No, ngiyabonga ukungicabangela. Ya, wena endlini ethi uzoba yinhloko. Wena uzoba ingqondo yami ngoba ayikho into engayenza ngaphandle kwakho. Nco, ngiyakuthanda yazi. Nami ngiyakuthanda sithandwa sami. I hope asikho lesithingithingi esubhuti wakhe mfethu. Awuzame ushaya ikhwela nje ami, ngimemeze. Nje yabo mina ukube yangami uyazi bengizolishaya ikhwela kodwa manje yazi into enkinga nginesimo alikhali buka. Lakhishwa yini lona izinyo? Wena OG awuzami ngiyacela Brown. Mhlawumbe ungangisiza. Izinto ngizakubaba ngeni. Okay. Hayi bafethu. Kwayena yabo lo bhuti wakhe ngimsaba kabi. Yazini ngicela siqale ingoma fethu into engawufiki yabo. Azameni. Lakwilizi gundane, lakwilizi gundane, bengithi ngiyaliphakela uphuthu nombhubhu. Lakwilizi gundane, lakwilizi gundane. Aze wakuhle bo. Eliphike leli gundane iculwa ngalo. Hayibo. Igundane. Igundane mzee. Igundane la kephi lelo okhuluma ngalo? No, ngisho igundane lelo kade nicula ngalo manje. Hayibo. Esakephi ke leso silima lesi siphakele igundane? Ngiyahlekisa ukuthi lize kugulise nje becabangani. Hawu guys, ngibuza leli gundane eniqeda kucula ngalo manje. Hayi. Eh man. Awusho mfethu. Isibindi. Oh, ya. Isibindi esingaka sokubulala igundane nisithathaphi kodwa? Hawu. Sekuthiwa kubulawa yimina manje futhi le gundane. Wena nje uqala ingoma. Nawe nje kade uqeda kushaya ubhizi nje. Okay, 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 okay guys, ngiyabona ukuthi niyaxabana-ke manje. Yekeni le nto le. Kodwa next time ningaphinde nicule into ezonixabanisa. Okay. Eningayazi nokuthi ichaza ukuthini. Okay, okay, ma. 3 2 1, let's go. Umubi ufana nengulube. Mjay, ngimubi mina. Hayi. Kahle kahle into aqonda ukuyisho ukuthi umuhle ufana noSophia Yepse. Hayi bo, ndoda. Usofika waphi manje locula ngayo? Ngikwenzile izinto zobelo. Sofia lokho phaya umuhle la ku TV. Ha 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 ha. Qadi, usabuka uPopayi umdala nje? Eh wena mani ungaze ukuhlanya sewangibona mina ngibuka uPopayi. Wo. Kanti lo Sofia locula ngayo kanti umthathaphi? Okay, okay, okay ke guys. Kahleni uma ngisicese. Qadi nawe OG ngiyacela bandla. Cela ukukhuluma noMJ in private. Umjalo usazogibela private jet. Hey, hey nina bafana. Ngithi ngisafuna ukukhuluma noMJ. Anisuke lana. I know phela my sis. Ukhulume kahle nathi. Angakhuluma ngathi ukhuluma noMJ. Kanti ukhuluma kanjani yena uma ekhuluma nami? Ya, yabo lo mayikhuluma nawe. Akayicabangi nento azoyisho nje umana khwela dilike nje. Hayi wena. Ungalinge nje, ungalinge nje ungijwayele kabi. Anicacisi. Ngenze njani? Hamba nina noma kuhamba mina. I know khululeke. Thina sohamba. Qeda. Sambe mfethu. Okay, Jay, ngiyakucela bandla. Uma uphinde uzobona mina, ungaphinde ungifikele nalabangani bakho lapha. Okay mama. Ngicela singabe sisaxoxa ngamazwi. Ngicela sixoxe ngokukhisa. Jay, asophinde wena uqabule mina. Ngisophinde nje ngiqabulana nawe. Yakhumbula last time ngiqabulile wenzani wena? Wahlanya la waze wahamba uyoqabula umngani wakho. And never again. Yazi, shuthi ngeke ngikushade mina lo muntu. Shuthi uma ngamshada nje lo muntu, shuthi ngizomelana nokushawa mina. Wenzani manje? Thatha ibhola lethu ubone usiyadlala. Ake nisho, ibhola linisiza ngani vele? Nibhenefithani ngalo? Into esithola usadlala singabhori ngalo simumsa ngalo. Lalela ndaba bafethu. Ibhola, i-TV kwakwenza ukuthi kahle kahle uzosiphazamisa empilweni zethu. Ayikho lento oyishoyo. Yosiphazamisa kanjani? Boys, lezi zinto zazakhela ukuthi sinake zona. Sikhohlwe ukuthuthukisa iy'mpilo zethu. Hayi bo, iziphi le mpilo okhuluma ngazo kuba thina sisabancane? Ukuze ube nemali kumele usebenze isikhathi esiningi. Isikhathi sakho ungasichithi kwi-TV okanye ebholeni kuba lokho kuzokwenza ukuthi kumoshe ikusasa lakho. Oh, ngathi siyayibona into oyishoyo. Ya, kodwa namhlanje ngizile ngalokho. Ngize ngodaba olubucayi, olubuhlungu futhi oluthinta iy'mpilo zethu. Ungakhuluma eh thina sinankinga thina silalele. Ey'nsukwini ey'dlule ngibona udadewethu omncane etrenda ku-social media. Kuthiwa udlwenguliwe. Lokhu kwenza inhliziyo yami yaba buhlungu ngoba namanje akabutholi ubulungiswa. Hawu, yazi nami ngike ngayibona lento efuna inyama. Boys, yindaba abantu besilisa bebe ney'nhliziyo ezimbi kanje? Kungani odadewethu bezosaba iy'lwane baphinde besabe thina imbala? Eish, khona ubuhlungu lento. Wena siswe sifanele simlwele. Bafethu, lento kumele niyifunde nisabancane ukuthi umuntu wesifazane akabeki isandla futhi akanukubezwa ngokocansi. Kumele simvikele thina njengamadoda. Nami mfethu ngivumelana nawe lapho. Thina njengabantu siyakugqugquzela ukuthi umuntu aphathe umntombi bakhe ngendlela athanda ngayo. Kokungani kuzoba khona ukuthatha ngenkani. Uyinja lo muntu. Khomba ukuthi uyicabangela yena yedwa. Mfethu, we have to fight for justice. Kumele lo muntu owenze le nto embi kanje ajeze ngendlela emfanele. Ya, safuna ubulungiswa for uxoxo. Yeah. Justice for Cwecwe. Justice for Cwecwe. Justice for Cwecwe. Justice for Cwecwe. Ngibhizi, cela uphuthume uze kimi. Kumele sikhulume. Boys, ningaqhubeka nidlale, kodwa ningakhohlwa into engifundise yona. Fihla isiphongo. Iyabaleka. Fihla isiphongo. Ngithi wena lona awubungeze ungifake kahle uma ngifake. Ufana nobaba. Angiyadlala. Awuhlekisi, awuhlekisi. Ngiyadlala. Okay, thini bo? Ya, sesifihle. Sifana nobaba noma? Ngazi. Angikwazi. Ayi. Hayibo. Yena usikhiphani? Awusifihla manje. Iza. Ah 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 ah. Usuzifihla mfethu. Qonja Yini manje dadewethu? Wawuthuna kanje manje. Ngithi Fihlela. uzongithethisa. Bheka umuhle kanjani. Hawu. Hawu kahle. Ngeke ungithethise. Sithiselani kodwa mina. Lwenzelani? Yaze nabahle nani. Ngempela? Ubahle. Ngitshelile. Eish, no, bengathembi le wiki le ukuthi izoba right. Ah no, hayi akusetha yabo. Mhm. Yakusetha. Usho kanje? Ngizophela ukufanisa ngathi offer, ngathi olidi. Ha. Ngathi uma ngathi umama mfethu. Eish. Awume, ngiyakulungisa. Amafoto foto mfethu hawu. Shaya amafoto. Eish. Uphinde kanjani? Yabona ke lesimele simele siposte lesi yabo. Yabona ukuthi yabona phela manje uTK uyabonda manje yabo. Bonda nomndeni wakhe. Bon, bon again. Bonda, bonda, bonda. Shaya lapha. Uphinde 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 ngiboni kahle. Ngiboni kahle. Hayi ayisona ngasithanda ke lesi. Ngasithanda ke lesi. Listen. Hayi bo bhuti indaba wasemudini kangaka namhlanje. Hayi uyambona. Uyambona but Sihle. Wenzeni ntombi enhle? Wenzeni ntombi enhle wasemudini kangaka? Hayi. Ngoba futhi ngihappy. Usho ukuthi uyazazi. Yazi uyazazi. Bona. Uyazazi indawo zokumthinta untombi enhle ngeke. Yabo? Hayi bo. Mangakaze ngingayitshela ukuthi ngiyothola kanje. Awu. Awu. Ah no, ukuthi phela kumele ngikhululeke yabo. Mhm. Yazi nje ngiblome nani zomndeni wami yabo ngifree manje. Ngempela? Ya, ngigrand. Hayi cha nathi besikukhumbulayo kodwa. Ngikhumbula. Shem. Asengikhona. Besingasakwazi phela. Sengikhona. Usuhlezi nje uyisilwane thina. Yo. Kumele sike sithi ukuzikhipha kancane nje yabo. Uzosikhipha? Holiday. Eh. Ngibona kanjani? Sisikwashaya amafotofoto lawa sisingala. Yabo. Emathanga. So bawuthiya ngithi? Ah no flop. Uzokhokha? Eh phela mina sifana nontombi enhle phela siyofu. Ngiyazi ukuthi uma incosi yami Uyaphi ntombi? Uma incosi yami. Eh. Mina I don't mind shem. La khona khona ukudla. Ngikhona. Mina nje I do mind mina. I Yini do manje mind. inkinga yakho? Kumele Okay, umtshela afike kumina yeso. Ngizomenza i-makeup. Uyazi nawe leya makeup yami Ah, le ngiyazi ngishaya. ukubheka, nswembu. Mase ngigqokisa i-outfit right. Then sibe bahle sonke. Outfit right. Lento yokuthi ngibe muhle ngedwa ayi ngithandi. Asithembe ukuthi awukhulumi ngempahla zami ukhuluma nge-outfit right. Cha phela Okay, okay. Hawu. Ngizeni? Uyazi nje ukuthi sikamtapeni nje sithathe zakho. Hayi yazi ngizobe sithenga ezintsha lapha ngoba manje yabo. Oh. A good plan leyo because usisi lo ngathi uyancikisena. Hayi angifuni ke. Last time lo wagqoka gqoka amaphenti ami. Angisafuni impahla zami. Hawu. Sengiyoshela amaphenti ngiyoze ngiyofa. Amaphenti ami. Kodwa phela vele iyona iyona nto kuphela kongiphe yona emhlabeni ayikho. Emhlabeni. Sazokuthengela ibhuti wakho. Ah ngikuthengela ungawari wena. Relax ugcwala ubaba. Bhuti usubuyelile emsebenzini so right? Ya ijob ngibizayo. Hawu ma. Yazi ngiyancane ijob angithi. Kaze kwa right. Hayi cha shem mina ngikuthanda nje. Hayi nami ngiyangithanda manje yabona Ngithanda-ke. lento ebeyiyona ayi. Oh, yeah. Musukwazi ukuncoma usisi wakho. Ah no, hayi ngiyambona muhle, beautiful. Muhle. Hayi nami Ungamncomi, akancomi, cela ungamncomi. Akanconywa. Hayi ungamncomi. Ngiyanconywa. Ungamncomi. Uzophapha. Udlala ngaye. Eh uzophapha. Uyambona muhle kanje. Hawu. Awubheke nje newiki. Wena umumbi ke buk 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 mumbi. Let me go. Uyafa nje. Cha phela usafuna ukuthi Wela kumina. Ayi hambe kahle. Hambe kahle ne. Tshekisa matshekisa. Yawena. Ah, kodwa Joe. Uncomelani lona? Hayi no phela yabona ibhoza le, yabona. Uzophaphana, uzophaphana. Fuze Abantu ole. batshikiza nje, batshikiza kakhulu. Oh yeah. Amen. Hayi kodwa my sister. Yeah. Eish. Buka le ngubo le inhle kanjani. Ntombi enhle. Kwangathi awukho nje la indaba. Cabangani kangaka? Ntombi enhle. Ish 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 ish. Kanti ufunani likhona? Hawu, waze wangiphoxa mina bengithi ngifuna ukutshengisa le ngubo. Eish, ungixolele likhona. Ngistresswe le ndaba yathi Cabanga ukuthi ushonile. Wena kwangathi awustress nje le ndaba. Ya, kufanele phela mina ngingangistress. Mina ngimazi umuntu wakhe and futhi angispendanga isikhathi esiningi naye. Okay-ke mfethu sacela ungiphe i-advice. Ngenze njani? Hlala lana uye kuyistressa ngento engekho. Into engekho? Umuntu wami loyana. Yazini, dani uhambe uyombheka. Ngiyombheka likhona. Ngizoqalaphi mina ukumbheka? La wamshiya khona. Eish. Kodwa maningi yazi amathuba okuthi ngingabe ngisamfica. Uma ungamfici phela lokho kusho ngokusobala ukuthi useshonile. Yazini, dani ukhulume naye noma engekho uzokuzwa ngokukwamoya. Ayikho leyo nto likhona. UTK usaphila futhi ngiyezwa nasegazini ukuthi umuntu wami uyaphila. Ngizomfica la ngamshiya khona. Ntombenhle, kanti ufunani kumina? Uthe ufuna ama-advice mina sengiyakunikeza awusafuni futhi ukuwalalela. Kodwa ngikutshelile wasekuqaleni ukuthi yeke ukuyistressa ngento engekho. Yazi sengiyasola ukuthi bengiwacelelani. Yekela likhona, yekela. Angifuni i-advice nyana yakho yezwa ngizozenzela ngendlela yami. Wona thanks long Hayi, niyawona. yekela. Hawu, sawubona Ndlunkulu. Awunawo umzuzu omncane, kunento engifisa ukukutshela yona. Ngathi ungakhuluma usheshe Azande, ngoba nezinto ey'ningi ezingixakile. Nginendaba ezimnandi ezithi mina nendlu sishadile. Hayibo, uqonda uthini uma uthi nishadile? Eh, sishadile. Umshado wethu ubungokumuhle, unabantu abaningi. Kodwa futhi buhlukile. Buhlukile? Buhluke kanjani mhlampe? Bekukhona uPastor Steven, kodwa bengekho amaringi. Wathi asinikele ngemoya yethu kuze sikhombisane ukuthi sithandana ngokweqiniso. Ninikele ngemoya yenu? Kanjani manje? Yeyi wena, musa ukuba domu. Uthe asifake izandla zethu laphayana kwenye indishi, bese wabheka phezulu wathi yeyi. Bese-ke mina noDlibhiza sabe sesishadile, cosi cosi yaphela. Bimnandi? Oh, futhi undla ngamandla athathe lapha amandla okwenza udosha umkhovu. Isiyahlangana le nto. Oh, ngoba ngiyabona ukuthi unomona ungihalaliseli. Asidlule lapho. Awukaze umbone likhona ngala? Hayi ngiyakuvuma shema ukwazi ukupretenda uma unomona. Bye bye Monasi. Azande before uhambe, bengicela futhi siphinde sibe abangani. Okay, before sibe abangani say congratulations. Congrats. Okay ke, athi yami ngodise yomuntu. Ngizokubona mngani wami. Ngisabhekile ikhona. Yabo njengoba sengizwana nawe Azande, ngizokulungisa. Make me swear, make me harder, make me lose my friend, make me water. Hello? Khona khona. Make me swear. Hello? Khona khona la. Hayibo. Kwenzakalani kanti la? Wathi ngiphuthume ngihambe ngeke. Okokuqala nje, cela ukubonga into ifundisa iy'ngane. Yona yini? Ya, kumele kube khona ubulungiswa for udade osomncane. Impela phela. Kodwa into engize ngayo lana eyandlunkulu. Hawu, usenzeni-ke manje uNdlunkulu? Kokumanzini ufikile ezongivakashela ngephupho. Lokho kusho ukuthi sezobuyelwa amandla. Wo wo, ngiqonda ukuthi njengamandla. Ngiqonda ukuthi sangashuba khona manje ngenxa yakho kumanzini. Ngicabanga ukuthi wenzani? Yabo namhlanje sihlangene phezulu. Okucaca ukuthi uba unamandla. Yebo Dosha. Waze ufinqela mina amaqupha. Awuyeke lento oyenzayo. Yebo Dosha. Waze ugadla kumina. Yabo mfana wami, lento ofuna uyibona, ngikukhombisa. Nene zakithi, sicela ningisize. Nilwe nami. Le mpi le ayikapheli, saqala. Yebo, kanti ifana kunjani lento? Nyanya zakithi, yathemba ukuthi ngizoyilwa nami lento, ngize nginqobe. Yo, yo, manje senza njani? Kuzomele La manje kwenze njani? ngiyasha. Size. La ngamandla, sicela ungitshele ngenze njani ukuze ngikusize. Yabona manje akusekho ukubuyela emuva. Ungishona phansi, nawe ushone nami. Hayibo Ndlangamandla, khuluma mfethu kwenze njani? Njengoba ngishilo, uNdlovu usebuyelwa amandla. Usemtholile udosha. Lo semtholile sekuphela kwami. Kanti nawe sewusokulahlela wakho. Game over. TK ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Kwangayona inhloso yami ukuthi ngikushiye la. Ngangisaba. Angithukile. Yonke into kahle kahle nje. Angazi ukuthi kwakumele ngenze njani. Angaqondile ukuthi uze ushone ngikhona mina ngingakwazi ukukusiza. Hawu wesibulawa amafithi. TK ngiyaxolisa. Kuwukuthi nami ngangisaba TK. Ngangisaba ukuthi uma uvuka uzovuka. Nawe uyazazi ukuthi unolaka kanjani. Uzovuka ufuna ukungishaya. Ekubeni usizwe yimina TK, usizwe yimina. TK ngiyaxolisa yezwa. Angazi ukuthi TK ngiyakukhumbula. Ngiyakukhumbula. Wena ubufana nokuthi uyikho konke kumina. Manje ngoba ungasekho angisenabani, angisenamuntu and ngiyayisola ukuthi ngikushiye la. TK ngiyayisola, ngiyayisola. Ngiyayisola Nkosi yami. Ntombenhle. TK. Hayibo. TK. Hawu, ntombenhle, usungiphusha manje. Mhm. Awusiyena uTK wena. Awusiyena uTK wami lo engimaziyo. Mangasimina sithanda samphuba. Eyi, ungangibizi ngaleyo nto mina. Angisona isithando sakho wena. Umina nje uTK usangiboni. Uma kuwukuthi wena uTK, iphi pho i-overall yakho e-orange? Phela mina ngeke ngihlale ngiqona nama overall lawa ngathi ngiyahlanya. Ngishintshile. Imali. Uma kuwukuthi uwena uTK, ngitshela into eyodwa ubuhlezi ungitshela wena. Ufuna ngithini? Icheli imeli sweetheart. Ha. TK usaphila. Sithanda sami. Nginesicelo la. Angazi noma mhlawumbe ungakwazi ukuthi ungenzele sona. Mhm. Ungakhuluma ngilalela. Sithanda sami. Ngicela ungishayele inkondlo yanoma yini engangayenza. Kanti akwaneli yini namanje? Nike nasholo phezulu bantu abadala. Nathi ingane engakhali ifele embelekweni. Isiphi esinye isaga esolandela manje emva kaleso? Ngoba bakhalile kepha nehlulekile ukubalekelela. Imiphumela yalokho ile mizimba egcwele ngaphansi kwelibandayo. Bake bakhala bamemeza bacela. Bake bafisa nokuthemba. Kepha bebezothemba bani ngoba uwona kanye namadoda anebala elimnyama siphisa ngamanxeba. Kanti akwaneli yini namanje? Ntombenhle. Usho ukuthi mina bengiphethe ngale ndlela empilweni yakho. Ngikuhlukumeza mina. Eh TK. Ubungihlukumeza and bese ngiqala ukuphelela nawe uthando lakho mina. Okay ntombenhle. Ngisafuna ube inkinga empilweni yakho. Yazini. Ngiyaxolisa ngayo yonke into engiyenzile kuwena. Mfethu. Sekunjalo. Futhi ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Ukuze makenza ngalutho mina ngazi lutho Jesu wami angazi lutho lutho. Angazi lutho ngempela Nkosi yami ngiyaxolisa. Khululeka my sister, bengazile kuwena. Bengithi kulo muntu lo uhlezi ehlukumeza abantu besifazane. Kodwa bengamele ukubulala uTK. UTK ubaba wengane yami, umuntu wami ngiyamthanda. Bekumele umyekele ngisho engihlukumeze njalo uhlangani wena. Manje gcoba umbheke lala phansi. Namanje my sister ngisaxolisa. Kodwa kusekwenzekelile ngeke kusabuyela. Ungitshela ukuthi uyaxolisa. Ngiyamfuna uTK mbuze. Mbuze manje. Ngiyamfuna uTK mbuze. Mbuze. My sister musulokhu ukhalela lo muntu athi ubenendaba nawe. Ubengenandaba nawe lo muntu lo. Bayade kuhlukumeza. Yazi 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 nomama naye washona ngokuthi wahlukunyezwa ubaba. Babehlezi bemshaya. Kanti ngelinye ilanga siyitshela ukuthi nje bahlezi bemshaya njengenjwayelo. Wavele washona singalindele ukuthi yokuyenzeka leyo nto. I don't care, I don't care. Anginendaba ukuthi ubani, kwenzakalani kuyena, ubani ofile, ubani ongafanga, ukuthi ubunyaka ngihlangane mina. Angiyazi. Yabona ke indaba le bekhaphe yangakhona. 1 2 3. Jobani, beka phansi isibhamu. Ungabusasho lutho baba, konke ozokusho ungasetshenziswa against wena enkantolo yomthetho. Hey wena, ngithe beka phansi isibhamu wena, twari! Alinge khehla uze uthathe ama-chances usifake ekhanda. Mhla ngikutshela. Sikhathele nina gila mkhuba. Nje angicathi phele le le right le.